kusebenzeke kakhulu njengobuzo nje laphana khuphuka umakhombane ethi akafana ngathi ngidlalela ngamandla leza abantu abadala. Sikhulile singobhuti nangonyaka udlule ngangishilo ukuthi funa ngifanise obhuti abadala nengane encane. Nizwe lumfana omncane-ke lapho ukhula kahle impela awukhala ngama-2K. Angazi ngoba naye ngathi uyingxenye yawo kodwa nje uyakhala ngama-2K agqilazile kakhulu. Bafowethu ningakhohlwa kumkholo wami ngilandele inkundla zokuxhumana izoluthola wonke amavidiyo ukuthi ingoma izophuma ngeKhulangezenzo. Munye ukhule bafowethu nalo munye nohlangana naye online bazithi baningi abantu abasikhombile. Ngibonga ngicela support nje nangayo yonke iminyaka edlulile. Ngithi angibonge kakhulu. Nisazodownload ingoma.